Awu Ngobese. Yaphila, Fakoti. Bafo. Manje awakakho awukayiphosa ngina 6 years manje No, asini lana. Kulungile mfana. Sure. Last 15. Ngakuthini? Izingane zenyamalala lezi ngiyifunayo. Notho Sabelo. Oh, good. Khona ubaba wami lapha. Ubukhona ngaba KOR Media. Awushuthi namhlanje KOR. Awushuthi namhlanje. Oh, uthumela abafana. Alikho isikhonza zosenza la faka la. Bapha la. Unikeze laba wathi banikeze phambili. Thatha bathe osisaba ukuthi wathi yes. Ngathi siyaphazamisa la. Ah, ngenwa khona la. Bazoninika seningapha. Right, hayi sikhona. Sikhona mfowethu. Hayi bo. Wasibalekela minengi. Shana! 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 Wathi uSnabi udawa yini? Uya wathi uKobi udawa yini? Wathi uMsinga udawa yini? Wathi amaNtulu udawa yini? Wathi amaKhaku udawa yini? Wathi uSnabi udawa yini? Udawa yini? Udawa yini? Udawa yini? Udawa yini? Udawa yini? Hale bayane abantu bathela amasondo Ubheke bayale bayane abantu bathela amazondo Oh bayale bayale abantu bathela amazondo Oh bayale bayale abantu bathela amazondo Oh iyeke leyo ndaba. Wena iyeke. ndaba. Yiyeke leyo ndaba. Yiyeke leyo ndaba. Yiyeke leyo ndaba. Yiyeke leyo ndaba. Leyo ndaba. Yiyeke leyo ndaba. Yiyeke leyo ndaba. Yiyeke leyo ndaba. Leyo ndaba. Leyo ndaba. Ukuthula makube kwaDlamini. Ukuthula makube seMsinga. Ukuthula makube seMzisho. Silimele. Ngeke ngisababingelela abahlonishwa. Bonke abantu abala ngiyathobeka. Ngithi all protocol observed. Ngokuhlukana kwezikhundla zabo. Sihlangene ngoSicebi. Ugeza sebegezile umfo kaSibalukhulu, umfo kaDlamini, kwaKopi kwadunga amanzi. Siyakhala samagagu. Siyakhala ngegagu elisihambele luSicebi. Siyakhala ngaloya thobekile Dlamini. Siyakhala ngaloya muntu ongasho lutho Dlamini. Siyakhala ngaloya thulethu Dlamini. Ngithi sizo sonke saseMsinga dudu phephisani nonke. Ngithi emndenini wakaDlamini wonke neyihlobo phephisani nonke. Ngithi iKwaZulu Natal yonke phephisani nonke ngokuhlukahlukana kwenu. Bekuyinoni leli lethu sonke. Besisika kilo nje bese sika kancane ophuthwini siqinise enonini bese siyasutha. Ngoba uSicelo usebenzela umhlaba wakulukula kuhle wacula kamnandi wasithanda wasihlonipha endimeni. Mina bengiyigoso lakhe kwingoma kazwelonke, angimazi umnxa wakhe. Kodwa into engiyazi ngoSicelo ukuthi mangikhuluma naye athi kimi yebo baba. Angiyazi inkulumo yakhe. Engizothi ke magagu njengoba nisemva kwami baculi nonke ngiyathobeka kini, ngiyaniphephisela nonke ngane zakwethu. Ngiphinde ngibonge baculi. Ngiyabonga baculi bagagu into eniyenze kuSicebi egameni likaSicebi. Kwenzeke okungazange kwenzeke. Asesishiyile amagagu ahamba. Sibuhlungu namanje nalokho kusivusela ilonda. Kodwa ukuhamba kukaSicebi kuveze olukhulu ubumbano kumaskandi. Ngokuthi ukuba kusemngcwabeni ngabe ngithi kuba kikho emngcwabeni bengizothi labantu abasemva kwami lamagaga ashayeleni ihlombe, kodwa ngoba sihlonipha umngcwabo ninganishayi ihlombe. Kuhlanganiswa igroup ngokuphuthuma. Kwathiwa kwakhiwa amakhandlela. Labantu abasemva kwami baqopha umlando bakhombisa uthando lokuthi uSicebi ube njani, ngoba into yonke ilandela umnikazi wayo. Into yonke ilandela bani? Into yonke ilandela bani? Nawe siyolandela lokho okuyikho. Baqophe umlando bakoleka amakhandlela labantu. Ngeke ngikufihle ngikufake ngaphansi kwamacansi. Benze imali ewu-233,000 bayithumela kule nsizwa yakwaNala koGwija okuyiyona esingathele lo mngcwabo, okucacayo ukuthi umngcwabo wonke kaSicebi sithi abaculi banesandla kakhulu ukuthi uSicebi aphelezele ngenhlonipho. Ngithi bese siphinde sibonga siswela amagama kunala wamathole sithi siyabonga Gwija. Akudlali ukusingathi imingcwabo emibili kusuka ngoLwesihlanu kuze ngeSabatha kuMgqibelo. Asishoni sonke sithi siyabonga Gwija. Asibongi khona ukufa kodwa sibonga inhliziyo yakhe ukuthi esimene sikanjena akwazi ukuhlangabezana nathi samaciko silekelelane sifihle ngokuhlonipheka. uSicebi anginawo amagama amade, ngiphoxekile magagu anginawo amagama. Ngicela uzakwethu onamandla omunye azosho naye, ngeke kube yimi ngedwa ngoba sikhala sonke, kube ngiyazenzela ngabe sikhuluma sonke. Geza lakamgquba. Woza mashini. Mfuno washa amanzi. Mfuno washa amanzi ezintabeni. Wanobaba. Mfuno washa amanzi. Mfuno washa amanzi. Mfuno washa amanzi ezintabeni. Wanobaba. Mfuno washa amanzi. Mfuno washa amanzi. Mfuno washa amanzi ezintabeni. Wanobaba. Mfuno washa amanzi. Mfuno washa amanzi. Mfuno washa amanzi ezintabeni. Wanobaba. Mfuno washa amanzi. Asha amanzi. Asha. Asha. Asha amanzi. Asha amanzi. Asha. Oh, iyeke leyo ndawo. Oh, iyeke leyo ndawo. Oh, iyeke leyo ndawo. Leyo ndawo, leyo ndawo. Khona umuntu athi mayeshonile bese uzibuza ukuthi uvume kanjani. Awusele uvume kanjani. Khona umuntu othi mayeshonile usuzibuza ukuthi uvume kanjani. Ngabe umfowethu uvume kanjani. Hey, ngane zakwethu, kuphela amagama, ayikho into etheni engisazoyikhuluma. Untanga yethu Sothole usekusho konke nami engikwaziyo ngoSicebi. USicebi ke mina umfana esenginesikhathi ngiphila naye, ngimazi, ngisebenza futhi naye. Ngisho ey'ngomeni zami kukhona nje ingoma yami ethi Nodlame 2019 la ngaqala khona ukusebenza noSicebi. Ubengezi ehlonipha uSicebi undodana wami, ngoba mina uSicebi uyindodana kimi. Njengoba ezalwa uMangubane, mina ngathatha u-anti wakhe uMangubane. USicebi ubefana nje nengane yasekhaya, ngoba ngisho iy'ngane zami beyikwazisa kakhulu ukuthi uSicebi ubhuti wazo, futhi naye ubesexhumana nje nazo kakhulu iy'ngane zami, zigqamisa nje ubuhlobo. So nje ngiyafana nje nomuntu nami olahlekelwe indodana. Silahlekelwe sonke mndeni wakaDlamini. Ngicela nje ukukhalisa umsinga nje wonke jikelele, nabo bonke abalandeli bakaSicebi bafowethu, ngiyababona bahle, bamhlophe, bamhlophe njengenhliziyo kaSicebi-ke laba bantu, njengoba benjena inhliziyo kaSicebi imhlophe nje kanje, njengoba ubona abalandeli bakhe ngendlela nje abengakhona. Ubengakwazi ukuthi nxeke omunye umuntu, ubungeke futhi ukwazi ukumbona noma engasathandi ngendlela abe yiyona, ngoba yonke into nje ubehleze nje ethi nje yebo baba, yebo baba, njengoba kade nje echaza uSothole. So nje ngeke ngize ngitholise ilanga ngilokhu ngichaza into esichaziwe uSicebi kade kusile echazwa into ayiyona engiyaziyo nami. Ngiyabonga ngane zakwethu, singabongi khona ukufa, sibonga uthando lwenu ukuthi niphume nkalo zonke nizoliphelezela leli qhawe. UNkulunkulu namathonga kubo belemukele ngokuthula, lilale liphumule. Hamba kahle ndodana, hamba kahle Sicebi, siyakuthanda, sohlala sikuthanda mfana kithi. Sanibonani. Ngiyabingelela lo mbingelelayo umfana obuya phansi olundi kwacela. Ngibingelela uvuka futhi lovundo odala ohlala kofenisi ufukuza kwelinye isithusa sentombi angibhise umkhozi umfowakho ngikhahleza fokuma ngifenze ngithola kwabhayi. Bafowethu, angiyona igagu lokukhuluma, ngalokho ngizoba mfishane ngalensizwa esilahlekele singamaciko kaMaskandi, kakhulukazi ngikhulumela amaciko asemasha. Silimele kakhulu, sephuciwe ngendlela esephucwe ngayo, silimele nxa zonke, ngoba masenza lo msebenzi siyaye siqhudelane, ukuqhudelana-ke siqhudelane kahle. Mina nje ngomunye wababukelayo uSicebi, naye futhi ngiyethemba ukuthi bebukela kimi. Ngingafuni ukuthi uma ngabe ngenza umsebenzi kungabi khona inoni engilithintayo akakathinta, ngenze sure ukuthi uma ngabe kukhona inoni akathinta ngonyaka odlule, nami kulo nyaka ozayo ngizolwela ukuthi ngize ngikwazi ukugamanxa ngibe ngale kwalelo noni. So-ke ngalokho bekuwumsebenzi ubekwazi ukuthi besikwazi ukuthi sikhuthazane ngaleyo ndlela. Njengamanje silahlekelwe sisonke. Ngiyethemba ukuthi uScebi ngiyalazi igalelo lakhe nabanye abaculi abasemva kwami abancane abafikayo emndenini bayabukela kuye, bayabukela kithi. Uma ngabe esengasekho angazi ukuthi ngizothini, nengithemba ukuthi ngiyabuka nami baningi njengoSicebi engibabonayo abakhona abancane abezemva kwesicebi. Ngiyabakhalisa abafowethu, ngikhalisa abaculi, ngikhalisa nani mphakathi, ngikhalisa wonke uMsinga. Ngiyakhala nje kakhulu engizokusho bafowethu, ngingabi mningi kakhulu. Ngiyacela ukuthi ngikusho lokhu ukuthi ifemu yomculo kaSicebi ayifile. Singangamboni uSicebi phambi kwethu, kodwa njengomphakathi, njengokumthanda, njengoba nimthanda uSicebi, nisaqhubeka futhi nimthanda. Uma ngabe ungena ku-social media usadlala ingoma kaSicebi, uyidlala endaweni efanele, ngeke umuzi, ngeke lilale ikati eziko kubuka Sicebi. Siyakukhuthaza bafowethu ukuthi uma ngabe nidlala umculo wethu udlaleni, akekho uSicebi. Ngicabanga ukuthi ngoba ningaka nje nikhona niphumile, niphume ngoba nimthanda uSicebi nokubonisa ukuthi ngempela benimthanda. Ngiyacela sisigcizelele ukuthi singabaculi akungathi mase sihambile bese umculo wethu ubonakala ungazi ukuthi uyanyamalala phambi kwami, phambi kwenu. Ngicela ningene engomeni kuyo yonke indawo la kudlalwa khona umculo kaSicebi, niwudlale ku-Spotify, ku-YouTube, qhubekani nidlale umculo kaSicebi. Umculo uyifa eliyoze lidliwe zizukulwane uma ngabe nilenza iqiniso. Ngiyabonga. Hawu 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 hawu. Nkosi yamabhinga, Nkosi yamabhinga. Ngizwe Mchunu. Gijima baba, gijima baba, gijima baba. Kwakamatingwane, ngizwe la ungakhona, phuthuma bhuti. Ikhona into eyonakala. Iy'moto zakwaNongoma seziyahamba, umuntu wakwaNongoma ufike ngey'moto zakwaNongoma, ngicela aphuthume emotweni ahamba ngayo, sezihamba iy'moto zakwaNongoma, ungasali. Ngoma, phuthumani ey'motweni zenu, sezihamba iy'moto, ungasali. Uhamba ngale moto le inumber.